Nkululeko Orlando Pirates. Yeah, kusho ukuthi they proved me wrong. Hayi man, Orlando Pirates Nkululeko. Yeah, they made me eat a humble pie. Yeah, ivari Nkululeko ayamase. Yeah, kusho ukuthi Nkululeko uma ungakazi wabhithwa iOrlando Pirates. Yeah, uma ungakazi washaya iOrlando Pirates, there must be something wrong about you. Yeah, Nkululeko ivari reality, I don't care usezwazi. Kusho ukuthi Nkululeko kumele wenze self introspection. Yeah, as a team because iOrlando Pirates isha abantu ababig. Yeah, isha ama-team abig kusho ukuthi abo alali. Yeah, kusho ukuthi Nkululeko you're not a target market. Yeah, uma ungakazi washaya iOrlando Pirates, you must do a self introspection. Like I said, kusho ukuthi Nkululeko awukho sezingeni lokubhithwa iOrlando Pirates, kusho ukuthi awukho i-corporate. Yeah, kusho ukuthi you-come and go. Yeah, because Nkululeko if you come and go iOrlando Pirates zokushaya njani. Yeah, izokushaya because Nkululeko kusho ukuthi you come and go. Yeah, you must work very hard to be beaten by Orlando Pirates. Yeah, nami as an analyst, I pride myself. Yeah, Nkululeko ukuthi every time Orlando Pirates winner ishaya abantu kusho ukuthi nami ngiyashayeka. Yeah, Nkululeko baye bashayeka nabo umncithi baningi Nkululeko you name them. But credit man to Lengwenya uMabasa kusho ukuthi no Gilberto. Hayi Nkululeko imani kancane. Yeah, Nkululeko first time ever kube khona igoli kusho ukuthi Nkululeko score abantu abayi2 at once. Yeah, Nkululeko into engakazi bekhona. Yeah, Nkululeko kusho ukuthi baye benze history. Nkululeko first time like I said kube negoli engazi ukuthi likabani. Yeah, ngathi inqosi Nkululeko engazi ukuthi kabani. Kusho ukuthi Nkululeko nobaba bayi2. Yeah, leli goli Nkululeko kusho ukuthi linobaba bayi2 abangaziwa kumele wenze iDNA. Yeah, ivari Nkululeko kumele wenze iDNA for leli goli. Yeah, because baye ba celebrate aboyi2 ba divide even celebration. Kwazi ukuthi likabani. But Nkululeko I like that because they show ukuthi they work as a team and abanayo individual brilliance. Yeah, baye ba divide even celebration. Yeah, nomunye wa celebrate wajabula half nomunye wajabula half. Yeah, Nkululeko they will go far. And that was very educational even to South African men. Nkululeko ukuthi you can actually ningondla inqose eyi1. Yeah, without even having to do iDNA and stuff. Yeah, kusho ukuthi nibe happy for inqose eyi1 and niyondle noba yi2. Yeah, kusho ukuthi Nkululeko i-cooperating. Yeah, Nkululeko that was very educational of Orlando Pirates. Shit.